nonke inhle kangaka inkosi yamaNazaretha. Bheka inhle kangaka inkosi yamaNazaretha. Ungcwele wena wedwa, umbethe ubukhosi. Zonke izizwe mazisho ukuthi uyingcwele. Unguye impela esathendiswa ngaye ngoJesu Kristu inkosi. Ukuthi uyothi uma ubonakala thina sofana nawe. Ngumbala muni lo muhle kangaka, ngumbala wenkosi yamaNazaretha. Kungani na bantu nonke ningalibabazi leli gama elihle kangaka? Libabazeni bantu nonke, babazani madoda, libabazeni nani makhosikazi akithi. Usefikile olandelwa izizwe. Halala nkosi yezulu nomhlaba, halala nkosi yamaNazaretha. Sasingabonga bani ngaphandle kwakho Nkosi yamakhosi. Zonke izizwe ziguqe ngamadolo zimdumiso odumisekayo. Usukume eparadesi zonke izizwe zasho ukuthi ziphindelela ingcwele. Uthe uma uguqa eparadesi kwaguqa ingilosi kweliphezulu. Bhekani inhle kangaka inkosi yamaNazaretha. Impumputhe ziyabona, izinyonga ziyaphiliswa. Abangabelethiyo bamukeliswa. Akusindi inyama yodwa nemphefumulo iyaphiliswa. Makhosazana vukani losikhothamela kuyo inkosi yamaNazaretha. Ngoba bheka ngomthandazo wezingane uJehova wasilalela. Sihawukele edla olwezulu. Sihawukele ndodana kaMayelisa. Asinababa, asinamama, asinamfowethu. Imizi isele yodwa. Asinabayeni Nkosi yeSabatha. Singabafelokazi. Abayeni bethu baphuma ekuseni bephila babuya. KwabaZulu. Nkosi yeSabatha. Senze singadingi thina abantu bakho. Singadingi sineswele. Sembese ngezikaDavide sizoqeda. Engane wayihawukela inkawu encane. Wamhawukela umfazi ondodana yakhe yabe inqunyelwa intaba. Nathi samukele ngobunene usibheke ngomsa wakho. Izindlela zakho aziqedwe zokuthanda kwakho. Siyabonga Nkosi yeSabatha. Siyabonga Nkosi yezulu. Siyabonga Nkosi yasePhakeme. Ufanele ukubonga, ufanele
baba kanye selvethe izulu nomhlaba uwewedwa owehle emazulwini wasoka kude ebantwini badalwa galela ukhozi olumaphikophiko ulasentabaswe inqulo eyishaya amaphiko phezu komzweni womntamdakazi dabe esikude simasithela kuba ngayisitheli abegqaba intamdakazi sikwakwa mkhulu ubombeni isitima samampondo sibongumoya engcwele kamezulu ezulu umhlaba ushiyela emhlabeni kubantu umlilo ubaswe yinkosi inyanga yezulu esiyahamba thina boshembe siyoshintsha ibhantshi elishaka ezulu